Sibingelele babukeli beBreadclub TV, igama uNonhlanhla Miss Mamelo wakaZondi. Kanti-ke sikhona la ehlelweni lethu sisho khona sithi sikhipha izimfihlo. Sinayo ubhuti wethu la ezosikhiphela imfihlo yakhe sizwe ukuthi uzothini namhlanje. Asizwe. Sawona bhuti njani? Yebo sesinjani? Hayi sikhona. Bhuti ithini imfihlo yakho namhlanje ongikhiphela? Sesiwami la kunento engidlayo la mntababa. Okuwukuthi kunomuntu esasihamba naye noSibali. uSibali ngizocela ukuyichaza nje ekuqaleni kuze khona sisiwami sizokwazi ukuthi si-understand. uSibali babili kubo khona uSibali omdala mase kuzoba udadewabo mase kuzoba elomncane. uSibali kunomngani wakhe abasebenza naye uSibali. Imake uSibari kanjani? Omdala. uSibali wakubuka wakubuka amangane nami. uSibari ngoba Wakubuka amangane. uma wenganyaphi nishadile. Ya asikashadi sisi. Uma wengane. Uma wengane, So nibizana ngoSibari. Sibizana Okay, okay. La sisiwami uSibali afike nobhuti abasebenza naye. Angeke ngithi babesebenza naye ngoba uSibali njengamanje usejele. Ngaso le story engifuna ukuconfessa ngaso. All right. Okuwukuthi uSibali yafike nalo bhuti basebenza naye babeholile kwakuyi-25. Mabefikile la mfethu uSibali athi hayi Sibali ukuphi ngangisenami ngoba uSibali beselivumile ukuthi cha nguSibali wakhe ngokuthi sengithola ingane la kubo ngisekamereni la dadewabo. Ayesecela udadewabo ukuthi hayi awuthinta uSibali sike sithi shwi la phezulu sike siyothiba ukoma. Hayi nangempela hayi cha sikhuphuke siye phezulu. Masifika la eThavela uSibali uhamba nale ndoda le engayazi nami. La sebenza na uSibali. Mayifika hayi le ndoda cha hayi etafula cha yenza wani. Ngigcine sengivuka usathi. Wenza wani kanjani? Ngisho ukuthi sisi yabona la etafuleni cha iyangcolisa itafula. Uyathenga, uyathenga sisi hayi yakhuphuka futhi hayi angifuni ukudlala ngawe mntaba. Yeah. Hayi engangokuthi ngavuka usathana. uSathane wangivuka ngase ngibuka ikhukhu lakhe ngibuka nendlela i11 egqokwe ngayo siswami. Hayi i11 siswami ayidedelile mfethu nebukubuku likhona ekhukhwini. Yabo ngoba waqala wasebenzisa uplastic. Oyibukubuku imali. Wayesebenzisa uplastic eswiper siswami la. Ukuswiper kwakhe wayesethi hayi ngoamanje ukuswiper ake sihambe siyokhipha imali. Ala ngempela sidumisa imoto. Sihambe sizokhipha imali egarage. Lapha mhlambe plus or minus imali ayikhipha wakhipha 5000. Ongangokuthi la 5000 lo sazo 5000 kwakuyimali esasizoyiphuza. Yabo. Siphuze. Busihlulu utshwala. Ongangokuthi sihamba ngenyawo uSibali kusho ukuthi usedakiwe. Ile nhlobo uSibali wehamba enasisephuzileke ahambe ecula yabo lona ahambe ecula ahambe phambili simlandele ngemuva nalo bhuti. Inhliziyo ngilo igaya ibuzi ngale ngoba phela ngibonile imali ekhukhwini babo. uSibali umuntu othi mase seshayile ayikhululekela nganaki lutho dance emekudanswa. Uyacula nje uhamba phambili. All right. Inhliziyo iloke igaya ibuzi la sisi. Ngibuka le mali lapha ekhukhwini ngibuka nendlela agqoke ngayo ubhuti. Ayi kuye sifike endaweni eminyama. Habe. Ayi masifike endaweni eminyama la sisi cha wezwa ngokhiye nje sengimfaka ukhiye sembamba ngokhiye emqaleni. Sibhudubezana. Ayangihlule ngamandla. Kuye ekhukhwini kunegotshwana nje lo okapu elila ekhukhwini ngilidose ngilifake kuyena kube ukuthi indlela engamgoba ngayo. Ubhuti lo waphangalela lapho ongangokuthi abantu abezwa uSibali exoxa ngokuthi kade bembona ehamba nalomuntu uSibali lo locala walijezela uSibali. Imaki. Wena the time usumbulalile ukwenzakalani kanjani? Wabaleka. The time sengithathe konke ngikuthathile angisaba ngisaqhubeka ngendlela esasihamba ngayo. Ngahamba ngendlela enye eseduze ngoba phela la sengijwayele ukuza la
ophawini sengiyabazi ngathatha uphawini nje oseduze ngakwazi ukuthi ngiphumele sengiphumela buka Mawengane. Ingakhethe awubiza usibali sithi ukuphuma ngoba uyazi ukuthi indawo vele zakho lezi Sengilana engala. nje nesiswami. Yo, so endaweni akekho wanothisa mhlawumbe ukuthi wena Cha siswami akekho wanothisa umuntu owanakwa kakhulu uSibali. Ongangokuthi lelicala leli lokubulala lagcina lisale ngakuyena uSibali wagwetshwa 15 years. usibali namanje usejele noma uSibali usasejele siswami. Ongangokuthi okubhlungu siswami okubangela ukuthi ngigcine sengize ngibhalela kunina ngithi ake ngisondele kunina. Uma wengane ukathi nexoxa nengane yami exoxa ngayo umalume omdala emvezela izithombe ngizwe ubuhlungu engabenza. yo. Okay. Nisathandana uma wengane? Yebo sathandana sisi. Uma wengane akaze sola. Noma ukaze umtshele lutho. Angaze ngimnake angaze futhi ngikubone lokho. Kuphela nje uyabuza ukuthi sahlukana kuphi. Ngithi mina hayi uSibali bahamba phambili ngasala mina ngayithengela ugwayi. Ngokuthi uSibali babengabhemike nalo umufi lo. Bahamba phambili mina ngasala ngathenga ugwayi. Njengoba ngaqhamuka kamuva ingoba istory sami cha sazwakala sayisona. Ngoba nasemaphoyiseni ngasifeza kanjani. Imaki. Manje nje uzoconfessa uzosho ukuthi wena obulalile. Uzoyiveza noma mhlambe uzokwenza njani? Siswami njengamanje ukuconfessa kwami ukuthi ngilijezele icala lami siswami. Why after invite isikhathi eside kangaka manje? Siswami ukuphumula ngikuthula. Angikutholi ukuphumula siswami. Ongangokuthi if selishona ilanga mntababa. Kunzima sisi. Ukulala. Kunzima. If lishona iblanga sisi. Umufu uyabuya sisi. Okay. So manje siconfessa kubani? Udade wabo noma kumngani? Siconfessa kubani? Siswami kunzima ukuconfessa kudadewabo. Mhlambe ngibuke kungcono ukuconfessa kumfowabo lo lami udadewabo. Lo mncane. Yebo sisi. But manje phela uzomela amtshela abatshela bomndeni. Sisi ingcono udadewabo ezwe selidumela dlula. Yo. All right. Mhlambe hayi kabi bengibuza nje manje. Vele ujwayele ubamba inkunzi noma awuqala noma umuntu vele ubamba inkunzi. Siswami. Indlela engiyiphilisa ngayo. Yona ndlela engiyiphilisa ngayo mntaba. So manje usuyekile noma nje ukuthi indlela ngiphelisa ngayo ngoba nje usuthi uzoconfessa phela nje usuye ejele. Mntaka baba ngisho ngithi njengamanje ngeke ngize ngithi siswami sengiyekile. Kodwa manje inhloso yami ukuthi ngize la ukuba ukuthi angilijeze ngidlule kuleli cala. Asike zami sifonele ubhuti kaSisi ubachazela lo daba sazi ukuthi uthatha kanjani yena sizwe from yena. Mina vele I'm here to help ngalolu hlelo. I'm not here to play ukuthi hayi bami inkunzi nani sonke silethe imfihlo. That is why we created this show ukuthi skiphe imfihlo yeah so sizosiza la siza khona singangenela khona ngcono ngoba uyazi ke wawe ukuthi this case ngagcina sifike emaphoyiseni ugcina nawe usujezela icala lakho asazi ukuzoyenzakalani but ke nje ukuthi willing ukuthi ukujezele ukubulala komuntu nokuphika icala lenzile. I hope we understand what's next from here. Yes. Okay, asifone. Is there black life?
TV. Yebo, njani? Yebo sawubona bhuti njani? Ngiyaphila futhi ngiyaphila njani wena? Sikhona. Bhuti wami ukhuluma noNhlanhla Mamelo wakaZondi from Black Life TV. Yebo. Yebo. Lana bhuti sike sisiza abantu abafisa ukukhipha izimfihlo zabo. Mebenqena ukuthi bakutshele siqu. Umuntu akutshele emehlweni ukafonele thina ukuze akutshele lento le afisa ukudlulisela yona. Eyimfihlo ke nekade ayigcina. Manje sivakashile ubhuti la engengikwazi ukumdalula igama lakhe ngenxa yokuthi sinababukeli kodwa ufisa ngiyacabanga uzomkhumbula wena ngoba uthi usibari wakho uthandana nosisi wakho banengane baba wengane kasisi wakho. Yebo, ngiyamkhumbula sifomkhumbula. Okay, uyafisa ke la ukuthi akudlulisele nansi ke imfihla afisa ukuxoxela yona ngicela ukuthi ngimnikeze ucingo. Awumningi ngilalele impela ngazithuka ke. Hayi ungathuka. Sibali. Sibale bakunjani baba? Hey Sibali ngiyaphila kunjani wena? Sanele sibalikho ukukhipha sufaka nje. Hey Sibali. Sibali kunento engifisa siyikhulume la Sibali. Awuze nalo sibale ngilalele. Sibali uyakhumbula ukuboshwa kwaSibali lo mdala? Kakhulu sibale ngiyakhumbula lokho nje ngoba sihlukumeza somndeni. Hey Sibali. Hey Sibali kona noma kunzima noma kubukhuni Sibali kodwa hey Sibali sengithi ake ngiveze engikwaziyo Sibali. Awuze nalo sibale ngilalele. Hey Sibali la ukushona kwabhuti lo ehamba noSibali omdala. Hey Sibali washona ngesandla sami. Yebo. Nakho ngazothuka sibale uqonda usini sibale awuze naso sibale ngithusa ke manje. Hey Sibali ngicela Sibali bandla ungadinwa Sibali. Inhloso yami Sibali la bengifisa silungise lo daba ukujezwa kwaSibali inhloso yami ukuthi ngiliveze iqiniso Sibali. Sibali uthini sibali ayibo ungichazele sibali uthini yazi uzalisa izinto ke manje bengazazi awuzonazo imfihlo zodwa sibali awuzonazo. Sibali ubhuti lo owayehamba noSibali asebenza naye imina engambulala Sibali. Sibali sibali usungidlanyisa sibali izinto ongitshelayo sibali yini ungezi uzongitshela sibhekane nawe ukuthi nobuso sibali wasungitshela emafonini sibali akwenda ukhuluma emafonini le. Hey Sibali ngisindekile Sibali njengoba wabona nje ngivela ngiphele emehlweni ngisho kudadewenu ingoba Sibali into ebangela ukuthi ngigcine sengiveza kanje Sibali ingoba ngisakutholi ukuphumula Sibali ngisho ebusuku umufi uyabuya Sibali. Ya sibali uyayidingiselela sibali uyayidingiselela ubuhlungu sibali yabona sibali lokho akwenza sibali sibali awuze naso Sibali angazi mfowethu ukuthi eyiphi indlela ongangisiza ngayo mhlawumbe ukuthi ngilimele icala nokuthi iqiniso liphumele obala. hayi sibali kumele ujeze sibali ayikho futhi enye indlela sibali ukuthi ujeze sibali ngeke umuntu ajezele into engekho ukhona nami lo daba jeze sibali kumele ujeze. Hey Sibali cela ube nami Sibali kuko konke indlela efuneka ithatheke Sibali kodwa nje Sibali ngicela bandla ungivikele kakhulu ukuthi emndenini ungangithathi kabi Sibali. Sibali kuyangithutha lokho yazi sibali uthule kathi udaba oluzima kangaka ikhathi isigaba sibali uthule nje. Sibali ayikho enye indlela Sibali angangenza ngayo ngoba phela akusimina engangiveze ukuthi uyena uSibali owagwaza abantu Sibali kodwa manje unembeza nani Sibali cha sengithi Sibali
ake ngihlale phansi ngikhulume nawe ngabhalela lona u-Black Life Sibali ukuthi ukwazi ukungisiza kulesimo engibhekene naso. Hayi Sibali kumele ngibone, kumele sibonane Sibali. Yabona lolu daba nje ayiludinga isiqu sakho Sibali, ngeke ayikho indaba engayiqeda ukucingweni Sibali. Hayi ngeke Sibali. Sibali kunzima ukuthi ngikubone Sibali kodwa ngicabanga ukuthi lona Black Life. i-Black Life izongisiza ngakho konke Sibali ukuthi ngigcine ngikwazile ukuthi ngibe sezandleni eziphephile Sibali. Hayi Sibali ngiyakudinga Sibali, kumele Sibali. Ayilukho udaba olunzima nje oqala ngeSibali. Akuyona into engayikhuluma ucingweni. Sibali la into ekanje ukhombisa ukuthi uyayisola Sibali ukuthi uqonde ngo Sibali ukuveze lokho hayi usimo yini kanje. Sibali ngeke ngikwazi ukuthi sibonane mina nawe Sibali, cha ngiyaxolisa. Sibali futhi lento yethu esikhuluma ayikho phela yini sesiqedile ucingweni Sibali. Sibali angithi ingakho ngithi Sibali ngifisa ukuthi mina mangihlangana nawe ngiwele ezandleni eziphephile Sibali. Yabona njengendlela engikuzwa udinwe ngayo Sibali, ngiyabona ukuthi ungangidla ngilihlaza kwawena. Hayi Sibali ngeke Sibali, hayi yabona-ke hayi Sibali angizwa kahle lento Sibali. Yabona Sibali ungithatha ngenye indlela Sibali, ungithatha kancane lokho Sibali ukuthi uqhamukele udaba olunzima manje uzongikhulumela ucingweni Sibali. Iza kumina Sibali ngikubone Sibali. Hayi Sibali kulungile Sibali, asibuye sikhulume Sibali ngoba manje Sibali ngiyakuzwa amaphapha asephezulu Sibali. Hayi Sibali ngeke ngisho ukudla Sibali uzolindaba enzima kanje ngeke kulaleke Sibali, kumele ngibone Sibali. Hayi ngiyabonga mina Sibali. Yebo nasi kunjalo Sibali, ngibonge nami. Sibali. Hey siswami. Ngicela ungibambele mntaba. Into engiyibukayo la siswami uSibali usanomngani kakhulu and manje mfethu le ndaba nje ngikhuluma naye ngiyabona ukuthi akayithathi serious. Ongangokuthi angazi mhlambe noma singanayo enye indlela mhlambe ukuthi sivele siqonde uma wengane. Yeah. Nami ngiyamuzwa nje ukuthi hayi ngathi umuntu osamncane nje kanje. Kanti manje nokuthi ubhema kakhulu uSibali. Awuyabhema lo gwala abantu abadala. Ubhema lo gwala abantu abadala siswami. Okay. Mhlawumbe ufuna thina siphinde sikusize ngokuthi senze njani as Black Life. Ngicabanga ukuthi siswami okulandelayo manje. Ngoba lento siswami njengisho nje ukuthi malishona ilanga angikutholi ukuphumula. Mhlawumbe ngokuthola ukuphumula sengijezile. Ngicabanga ukuthi siswami sike sizame ukuthi sithole umdala. Yeah, nami ngicabanga ukuthi sithole yena usisi wakho and namaphoyisa abe involved. Mhlambe sike simvashele siyomtshela nje siqu with the cameras on mhlambe sekusisi. Mhlambe nje uba usho uthado amgcina angakuthokozela ukuthi ahlangane nawe. If singase simbize simtshele phambi kwakho. Nathi sikhona umchazela udaba. Yebo sisi. All right. Part 2 is coming for this one. Definitely. Sesichazela khona ke udadewabo ngoba nizwile ukuthi uSibali ngathi hayi ugwaye abantu abadala akawudlalisi and udaba akalithathi serious. So njengamanje siyafisa ukuthi usisi kube uyena ozodlala le ndima le yokuthi akwazi ukuthi atshelwe and mhlambe uyena umuntu ongasathathe udaba serious. So bhuti sokwazi sisivashele usisi silikhulume lolu daba sizwe ukuthi usisi yena angase eselithatha kanjani. Sihlangane ngokuzayo ke khona la part 2 is coming Black Life TV. Please subscribe to YouTube. See you next time.